ngiyandingelela intaba efeza yakithi bamanazareti. Sizobona ngikhuluma kamisa ayisetho phela lento
Nzovula umkhosi wethu namakhosazana esihlabelelo 25 kunovesi amabili kusimbusisa. Emva kwesihlabelelo somthatha songayibanye kusimbusisa. Kusimbusisa kancane. Kusi yamngelithe malami
ngaphandle kokumosha isikhathi ngizocela ukudlulisela ku-anti abaphathi kubone abasitshele ngohambo ekade nilihamba kusuka izolo kuze kube yinamuhla. Sizwa ngabo anti ukuthi nikwazile yini ukuyiphatha, kodwa niyatshengisa ukuthi nikwazile ukuyiphatha. Sibonga naNkulunkulu enigcinile. Ngaphandle kwenu asilutho. Nani navuma mhla ubaba mkhulu ethi niwahamba phambili niyosicelela konke okuhle emzini yaseNtanda eyibusiso zongenisa lo mhlangano omkhulu kangaka, umhlangano kaJulayi. Kepha-ke kufanele kube khona ukuyihlonipha ukuze nomhlangano uhlonipheke, nokuyiphatha ukuze nawe uphatheke. Kubaphathi benu sozwa ngabo besingekho thina. Inkosi imbusise. Abantwana abancane asikwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle. Sihambile Nkosi yamakhosi, sihamba indaba yomsebenzi wakho Nyazi lezulu osiphile wona ukuthi singintaba yepheza. Siyohamba siye eNtanda, sihlangane eNtanda, siphelele khona eNtanda, siyosebenza umsebenzi owenziwe ubaba mkhulu lapha kade sikhona. Siyacela singabantwana abancane ukuthi amathi uNkulunkulu angasipha uthando lokumthanda njengoba kade silapha baba. Sizamile ukuhlonipha indawo yakho engcwele. Nabantwana baba bakho namhlanje basihloniphile ngoba umsindo ube khona awubanga khona. Siyacela ukuthi uNkulunkulu angathi angasikhumbula singabantwana abancane njalo sihloniphe, sikwazi ukuthi njengoba silapha eNtanda suke siyokwenzani, ngoba masilapha eNtanda suke siyothandaza ngoba singabantwana abancane asakwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle. Kodwa wena Shembe uyazi ukuthi thina masilapha senzani, suke sifunani. Nkosi yobusisa izilalo.
sihambile kahle endleleni sisaya noma sisibuya sihambe kahle sazibona siphephile ngoba abashumayeli bebekhona besibasobhile yikho ukuthi abantwana bebebaningi kakhulu bangaphezulu kwethu sibancane sizingane baningi abantwana ngaphezulu kwethu ngobuningi anti abaningi laba asebekhulile amandla basenawo ukuthi bakwazi ukwelusa lezi zingane lapha eNtanda ngoba nathi esithi sikhona sibancane zithanda ukusisinda ngoba baningi kakhulu namhlanje akaze babe ngaka mangithatha ukubabuka ungathi kuyaqala ukuthi babe baningi kangaka kodwa ke bona bazamile ukuziphatha ngoba umsindo asizange siwuzwe lona ukuhlabelela amagama ngaphandle bezibangela umsindo nje ukuxoxa bekhuluma inkinga yabo baba bathande ukungena esontweni uma ngabe kuthiwa behle bayesontweni ke hayi kulukhuni lapho kuyaliwa uzubaphakamisa isandla ufuna ukubashaya bese bebaleka bekhilikitheka bephoseka ngoba kuneyisele kodwa sisuke singabashayi sisuke sibathusa sifuna behle bayesontweni ukuthi ke phela isandla sigcina sidedelekile komunye mayingasebenzi kodwa siyaxolisa baba ukuphakamisa isandla endaweni yakhe engcwele kodwa sisuke sibethusa nje sisuke singalwi nabo baba sambe kahle siyabonga abashumayeli basiphathe kahle besilekelela bona ngoba okuningi bakwenzile umsebenzi wabo sibacelela isibusiswe enkosini usenisweni Sesibuyisela umsebenzi kuNkulunkulu onyazini lezulu singabantwana abancane baba. Siyabonga-ke taba ipheza yakithi ebuhlini anima belincomo ukuthi niyiphathe kahle kodwa nifuna ukuya esontweni Ano uyaphela esontweni akakushawa umuntu esontweni uyasa usitshela Nazareth
Ibhilwa kaNazaretha. Ngiyabonga. Ngiyabonga isibindi sino. Ukuhamba lolu hambo olungcwele lokuyendanda. Ngicela ukuhle kodwa. Ukuya kwenintanda ngiyosicelela isibusiso songena kwalomhlangano omkhulu wangaka umhlangano waJulayi kuba bangaya ngentanda ngeke ube khona lo mhlangano noma ngabe kuliyana noma ngabe liyaduma noma liyakhithika noma lishaya imbane amathemba ethu bakungena lesi umhla 7 nje amathemba ethu sonke la ebandini obelele kunina kufanele phela nifanele nentombi kaJafete ngoba nayo
yayingenacala kodwa yabe sithwala icala lokuthi uyise wayethe kuNkulunkulu wakhe sicela amandla masiyinqoba leyampi ngiyonikela noma ingane engiyohlangana nayo egcini la kwami okusho ukuthi into basebapha uNkulunkulu amandla bayinqoba leyo mpi into ahlangabezana nayo ubaba bayithe uzonikela ngayo noma yini kwaba indodakazi yakhe ayithanda kakhulu kuthiwa wabe seyisola uyise ukuthi awungazi awumntanami yasithi indodakazi yakhe cha baba yenza isivumelwane univumelene naso noNkulunkulu ushuthi wabesenikela ngayo-ke leyo nkosazane ngaye yakhe ubaba wayo uthi wasekubasiwa umkhulu umlilo ifakwa phakathi ibe umhlabelo wokushiswa nani-ke intombi zakithi ngibonga kakhulu into enisizile yona ngoba navuma ngalesa sikhathi uqala lo msebenzi namanje angakayiki nidela amakhazi nidele ubuthongo kulala iy'pontshini zenu niyolala le iy'mobi zasentanda ngoba nenzela mina nani niyebandla lonke engathi uNkulunkulu akanibusisa manje nje mangibheka bekade ngiyikhona inkomo kade nginike yona izolo abayibuyile abaphathi manje ngibona nibaningi sengithi ede ngenye ngoba phela ukuya kwelentanda uchaza lukhulu ebandleni lonke lamaNazaretha masenile nabuya sesinethemba ukuthi umhlangano usungenile angaboze nyeza intombi zakithi anokwazi ukuthi nani kuleli bandla nendawo enidlalayo enkulu umhlangano omkhulu nayo yonke lo uqalwa yinina angiboni mhlawumbe manje ngase niteleke akuteleke kodwa lekhaya yabona manje sesijabulile thina sijatshuliswa ukuthi seniqalile sonke sesizolandela emveni kwenu ngoba phela navuma lalanga ukuthi kuyoqala nina niyosicelela iy'busiso senibuye nazo-ke iy'busiso uba nginibona nikhona niphelele inkosi inibusise engathi-ke amakhosazana lokuncoma kwami okuhle kangaka nokukhulu kangaka ningangangiphuthi umhlangano wonke asiphelile isikhathi asikakapheli isikhathi lo engangiseqaleni athi upast 7 unganishayeli ngapha asemabhokisini awushembe Melipo
bese balibona into enhle liconsa amathe. Yazi ngibone ngilunguza ngekhethini lapha nganibona nifake ingubo zene zimbalabala. Nakhumbuza inhlanga ngaze endala ukhanga phesheya uyibona ngathi sekwelinye idolobha. Abantu bekhayisa amakhandlela awukho nogisi khayisa amakhandlela kodwa ngendlela kokuhla khona mawuqhama ngaphesheya. Ungathi enye into hayi le esithi awu sayishila ngasi. Kuba singathanda ukukhuluma kwathi iphoyisa. Nabayayo yona bayaye sisengaya nathi masithanda ngoba ke umuntu onendaba intaba lapho imina enginendaba ikenani hayi thina siba nginamuntu base siyaphuma awuthi ngiphuma ekuseni siphuma ntambama futhi thina sihamba phansi ngenyawo bagibela abantu awungaqhumi hamba thina siqala ngokuthandaza phela singene egumbini sicela abaningi abanawo amagumbi manje mabengena amagumbi ngeke babe nalamathi sinawo thina nathi azizenzeli kuyazenzekela angithi niyabona intaba yepheza senihamba ngamabhasi niyintanda ngothando lwenhliziyo zenu nibuye senihamba phansi ngenyawo engathi uNkulunkulu anganipha uthando lokuthanda lokuNazaretha bese enipha konke enikufisa kodwa okuhle sathi konje isikhatsini pastor past 7 nangathi nyalula nje kodwa kufani ngiyabonga abantwana baNkulunkulu akusekho engakusho kuphela nje ngithi kumina inkosi izinibusise ningayilahli ningayibulali le nhlanhla enayiphiwa babamkhulu mina ngaphiwa into engafani neyaphiwa abanye awubheke nje ngisazobe nidlala esigcawini nodwa nidlale nje nidlale nishintsha ngey'ngubo zenu ubuka thina thina sofika emva kwenu kodwa qala nina amen hayi ngiyanazi kakhulu kunyaka kuthiwa nambozi indoda ngamatshe liphakamile kodwa ningakwenzi lokho bantu bami sekwesinye isikhathi lesi kodwa ngeke phela nginibambe niba ngaka mase niboza umuntu ngamatshe ngeke nginibambe ngoba nami kaze ngithola amachaphazela
Inkosi ibusise. Mashabizolo, Mashiamahle, siyabonga.